nokulawula isimo uhlelo wesifazane sekathembele enkosini ayaziyo bese kathi she delivered a man child. Le ndoda bezowalusa thina kusho ukuthi uSathane lento yokumbethela emthini angayiqalanga on the Golgotha. Wayenza eqaleni kodwa phambi kwesitha ngabona indodana izayo. There is no weapon formed against you that shall prosper. Asikho growing up, my uncle used to tell us stories. There were two brothers, Daniel and Danisa. Uthi baya empini. Mama fika lapha empini mhlawumbe kuse DRC. Esikhuluma ngo-Iran insuku zanamhlanje. Kuthe makwenzeka lama twins ahamba wonke. Kwadubule oyedwa kwasala oyedwa. Ngalesikhathi impi iya-advance. Ayinandaba nesimo obhekene naso. Ayimpi yaqhubeka iya-advance. uDaniel ubheka umfowabo u-helpless. Ubheka umfowabo uyafa. Nalofayo uzunikeza umlayezo. My brother, if you can make it, go and tell our parents that I have joined the church. Usuyamtshela ngepini yekhadi. Usuyamtshela nama-crypto password. Usuyamtshela nokuthi umfazi ayenze njani. Bese wenzakalayo. Athi uDaniel uyayibona impiyeza. Uke ngazi ukuthi ungashamtshela ngesithole ukuthi mama yazi inhlamvu iyaduma. Ivele ithi free ekhanda. Uthi ukuthi ngalezi nsuku bekwenze njalo. Bathi lona usaphethe umfowabo ekhaya. Bese baqala ngabona uJesu emthini. Bese bathi abaphansi angeke bakusize, izangoma ngeke zikusize, amadlana angeke akusize, imali yami angeke ikusebenzele, umshado wami ayikusebenzele, iy'ngane zami azinamanzi. Yacabanga ngokushesha indoda. The brother was bleeding to die. Wangena phakathi kwegazi likamfowabo. Wangena phakathi kwegazi likamfowabo. Waze wagcobisha. Wafanele inye nasemlonyeni. Walala wabheka phezulu. Wathi mayenzi nathi impikathi wami uyafika. Nathi impi iyafika. Mabafika abadodana. Abajonga bonke bafile. Bayenza namhlanje.
wafundisa umfowabo ayikabi le ndoda bengafile uke wabhilida wakolapsa so mase badlulile lo ophilayo wanesi umfowabo lo ophilayo wanakekela umfowabo impi seyiphelile basekhaya bayaphila abafana bami uDanisa neDaniel namba siyababona bayafika siyababona bayavela mabafika ekhaya bayabalisha isinde kanjani amanxeba siyawabona abafana bathi ngegazi. Thank you, Jesus. Ngithulele usethuleni. Le ndoda iyeladikhiyale. Le ndoda iyoqaqa o-Abraham angazi nabo bani. Le ndoda imathasa. This weekend, may it be a turning point of your life. Sizajika izinto. Sizajika izinto. Sizajika izinto. Angazi banozothula. Basebathi baqedile ngawe busuku uJesu afike ekuseni asibanikezele omnipresent wafike ekuseni impi ayicabanga ukuthi uqedile ngaboDaniela wafike ekuseni uSathane makacela ukuthi uqedile ngathi sifasiwe sifile ngesono le ndoda yafike ekuseni. Jesus viu o céu. Assume o